Hawu. Nkosazana. Hawu. Ngazile ngizokufica usebenza. Hawu bhuti. Okuphumule kodwa. Hawu bhuti, phela iyona nto engayenzela la ekhaya ukuthi ngisebenze ukuze nina nibe nempilo elula, nawe ukwazi ukuthi uphume Hawu, uyosebenza. hawu, hawu. Obuhlale phansi phela nawe uphumule nje. Hayi bo bhuti. Uphuze ijuice. Ngikujabulela kabi mina ukusebenza kodwa nje angiphathekile kahle neze. Hawu, sesikwenzeni manje? Cha bhuti, yebo nje lento yokuthi kunini usisi ngamcela ukuthi athenge i-ironing board. Akaze ayithenge. Namanje Imangele ngisentshokubona u-ayinela phezu kwamatafula. Heyi, ingiphatha kabi nje lento. Iy'ngubo zakho zibiza kabi kabi ukuthi nga-ayinelwa phezu kwamatafula. Hawu, hawu. Nama ayehli kahle lento yokuthi uzosebenza kanzima kangaka. Ekubeni uyikhandla kangaka ngomsebenzi wakho. Kungcono ney'kasisi-ke iy'mpahla ayibizi, ngingayi-ayinela noma ikuphi. Kodwa ezakho, ezakho bhuti. Hawu ngiyabonga. Kanti bengingazi ukuthi uyayiqaphele kanti. Ah, ugqoka kahle kaphela wena bhuti. Ingakho nje zaziyiwasha ngesandla. Hawu ngiyabonga. Kodwa kuzomele silulungise udaba lale ndaba ye-ironing board. Hayi ngingajabula kakhulu bhuti. Kungcono imali yakhona uma uyinike mina, kube mina ngiyoyithenga. Uyazi ukuthi usasho njalo nginamalini la. Ngizovuka nje. Oh, into ekhona ngiyoyithenga nansi kusasa ekuseni. yikhadi. Ngicabanga ukuthi ikhadi lami livele lihlale kuwe. Ikhadi bhuti. Yeah, uhambe uyothenga le. Ngithenge i-ironing board. Uyithengele phela nawe okunye okumnandi. Ngiyabonga bhuti. Ah, ungasabi. Hayi Wena nje. umphathi omuhle. Nami ophathana ngithokozile kahle. kabi ngawe, uyazi ukuthi nje la endlini ngeneme ngawe. Eyi, angifuni nje lilahleke, Ah, ngifuna uliphathe ukuliphatha kahle, kahle ikhaya. yeah. Thinta ubone ukuthi ngilibekephi. Oh, na li-safe, li-safe. Li-safe. Ngizokunika-ke iy'nombolo zalo ngisawuhlala ngale ezansi. Ngizokulethela nekhekhe bhuti. Hawu ukuthi ngojabula kakhulu, ngothokoza. Hhayi niyahlupha nina, umuntu uyoze ayofuna intelezi yama-subscriber kanti kumahhala uku-subscribe, please subscribe.